my shoulder. Angisoze ngakuphoxa, angisoze ngakhohlwa. Zoba ubambo lwami mina angisoze ngakrossa. Nanini ungafona, uzohlezi ungithola. Mama ungangabaza ithawula angisoze ngaliphosa. Mina kade ngangifisa ukuthola umuntu ozongithanda ebuhleni nasebubini, thola umuntu ozongishada. Ubaba uphendulile ngithola ozongibamba ngesandla, ngeke sawela phansi uzongithulisa noma ngikhala. Baba mina ngiyabonga ufaka ismile empilweni yami, wangibuyisela uthando injabulo enhlizweni yami. Bese ngigive up wafaka ismile emlonyeni wami. Thandwa mina ngiyabonga.